Oh shit, into equate. Yeah, kirike baba tsoro abakena ka admit. So now I have to go and pay. I'm at a corner router. Please hold while your call is being connected. Someone will get back to you as soon as possible. My life is pomande. Tolulele. Show next. Orang, how do you marry someone to? Yeah, I'm Nyaki Man Nyak, son. Push our account down, Nyaki Man. Hey, Zulele. What is that? While your call is being connected, someone will get back to you as soon as possible. Junior! Rinsu Gamfan. Kabara tula pomke. Kape waiter kai pusha. Samela kara. Please hold while your call is being connected. Someone will get back to you as soon as possible. So if you say that into usa tumo life in yaka. Next, I'm telling you, dog. Yeah, go that side. That fit. Shabi Salish. It's a regala, Joe. Who is stuck here? Libona guy stuck here. Next. Actually, what are you doing? Let's turn slow. Joe, okay, I know it's again. Turning circle ya rona road mo a tseba o ra re a ikgone sha slolo fandiwa. But like, if you know, come on, next. No, ni re tlo hata pavement mo le. So bona my admit is not working. Hello, my admit is not working. What? My admit app is not opening the boom gate. Can you go to the other exit and call from there? I've been calling, no one is answering, Mus. Yes, but I answered, you didn't speak. How? I was on another call. I can't hear you from there. Okay, so aren't you gonna open this one, Ahmed? No, go to I can't hear you very well. Ajona, why can't come out with the security or come up with this? Instead of whom? Next. No way, stop. Yeah. No, I'm fun. This one is too much. I'm fun. Are you? Le motole, I can't share slow. Lo amasonda mangaka jo. So lokujika. Mele sibe ne space ukujika. Hello? Hello, my admit is not opening. You said your ticket when you came in. No, it opened for me. It opened for you. Yes. But it should let you out now. It's not letting me out. That's why I'm calling you. And I always have this problem every time I'm here. Uncle. Namanga ngipitikiti lento. Next. Earrings. Someone say Kuruman. Yes, new Kuruman. Fucking crazy. Oh, yeah, be a Kuruman. People.
Spumo le. Eh? Nyaka spumo mo. Yeah, I batla go sa yona. Spray se be bao.
Nesikhiyasa moto. Uhlanyela. Uyaphi nesikhiyasa moto? Man, mototsa mal skesa koloi, ampot. So rutlele music bya utsa mal skesa koloi. A bona botlhoko bana go. Ke tsere spumante mo mrao. Izinja ze Polas. Ubani ongfonela? Akufona bathe sokubona lapha. Sokubona kule life yakho. Bona ngibhekile lapha. Ngibonakala kahle. Uyangibona kulayo. Uyangibona kulayo. bakubona ku live. Ukuza mina angilali mina kanti wena ufonelele. Una talente yasuka from Kumbuzana. Usafuna Kumbuzana radio. yeah. Ezikhethe nguwe. There's a link on my album, Forget It Chief. What's already been at wrong? Ezimnandi ezikhethe nguwe. Ezimnandi zodwa.
Ay. Kanti yini? Hey. Yababon? Yababon? Yeah, according to work at Jimmy C. Oh, stop. Ke wave every day re robala ka usane ya ke wave every day re robala ka usane every day re robala ka usane
Sonyex, o ka re botsang? This time. Data depletile ya ka ya gore ke bue. No, mara keng o ka re botsang yona nje gore. Ona next nka re bua. Feta ke na mantswe fetse. Spumante. Uri. Ungashela. Uya. Yazi manje sikhetha kanjani? Oh, yes. Treatment lo muntu no fele before ngidlala yazi kodwa. Yes. Lo muntu lo udlala le ngoma le fele ngibhekile fele ngithi ngiyashaya yethola le nto. Yes. Yes, get a girl. Oh, 3:30. Excess early, muskali. Oh, la pupana mtatu ngidlala cabanga le kikile ethi ngidlala ngo4. Bathi bakufuna ngabo 4. 3:30 ayikhani singacala excess early isikhathi esikahle. Yeah, sesine 3 hours. Yes. Uzosiphelezela ke. Usilekelele masifika lapha. Nginaman. Yes. Nginisa phikana. Laso umsebenzi. Dila senza ini. Ngithi uzosilekelela umsebenzi. Ish barwete. Yeah, wabona lokwana bathu mjaivo wabona etsa koloi ka motle. Zwakhala. Uzama kwenzani lo yamuntu? Muphi? Oh, ngiyisondela. New York, obvious. Clean inside. 25. Joe, fakile hot sauce man. Yo. Ya. Kwa America papa. Alifakile biyayifela lena mo. Kutor chipira. Bagazo. Uthi siyakuphi manje? La sosebenza khona. Ngizobonisa la lo yosilekelela khona. Damn. Fana tlala ntshwere jo. Madi aba go Nostra. In Nostra. In Bryanston. It's in Bryanston, right? Bryanston. Ngiyakuphela vula amakhala nawo. Ushayele. Ayitobushabu 20. 20. Yamuza ubiza number plate la bafika lapha inumber ikhala bo 20. Oh, let's get to Botswana. Yeah, 20. Indawo nyaksi. Ngoba ukhuluma nendoda lana. Aw, yini? 20. Fana no Don. Namazudon, masela khona. Ukhona la sibuya khona. Amfonela Don umuzutu. Papeshwe. Casadilla. Casadilla. Papelo. Yeah, they make nice food, right? Muthi. Yazi ngokhuluma nawe uthi umone lo muntu leyo cho. I think I'm food. Udonsele intambo la sathi flipping hair. Don. Right.
Don, uchache emotweni usendlini. Hayi, umuntu. Akayibambi. Awulela kanamoto phela. Mara abantu balele manje yazi. Yazi abantu balele. Uvukile manje kushuthi akwenzekile. Hayi, yadlala. Ngibambe ngocingo straight. Manje ngithiya Bryson. I'll try Bryson. Going home, bro. Bryson. Dad, still in. Amadlozi amazokwada ngene endlini ngalesikhathi. Udona wayibambe manje. Yabo manje. Some brains, man. What do you think? Nangumuntu etraka uyi. Dog, let's. Why does I take a? Cause you okay. Watch over it. Check. Okay, Bambi, no? Akayiboni yazi. Ngiyamhlupha ngisho. Esikhona abantu abafaka ibiltong ku pizza. Kanjani bayizama ukuyenza ukuthi ibukeke kahle. Lo muntu otraka uyingozi lo. Uyingozi lo. Wenzani man? Athi ngifonela accountant yami unenkinga ayithola. Yini khona transaction ephumile? Ngicala ngisho abantu sokuyenza. Usebenzisa yiphi bank into leyo? Usibhalise Bidvest. Accountant yakho enzeni? Eish my bafuna le 80 mfana. 88. Ukuthi why no angaphindi. Wena uthe malini? Ngithe amnikeze 500,000. Umnikeza 420. Andulele yazi lo. Ngiyabona laptop yakhe off ngibona lapho app. Eish Sodila nakusini. ini. Ngiyakhuluma nalabo street phakathi. Yeah, bathi Babonile uke so isan ukhiphe 480. Yeah, man, no man, I keep it. Man, say 80,000 because I keep it for 100,000. I keep it for 20. I was with the 80 because of that. Moyo mtosha vele. Kumele ngithole uqala ukuthi kwenzakaleni. Ngabe kwalokho ngizobona ukuthi uyangishiya imali. Ngitshela imali zakho. Ngiqashe umuntu ongisebenzele. Guys, just put my character. Ini? Le pizza idlelwa phambili. Hayi pizza idlelwa phambili. Hayi buye baba. Oh, La mina ngiyashoka la. wena. Oh, you're alive until this weekend. Small. You're alive until this weekend. Oh, yo, uyangazi. Mina uyangazi. Since ngudaya so.
Diet yani man. Yeah, ni diet. Samulungisa ibhodi yami ngathi. Samusinaka. So Ephraim, Ngathi phela ngiyathuma ukuhlala. i-breakfast yakho ekuseni yini? Wangidla vele ekuseni i-breakfast angiyidla. Kuze ngathi uzoma-12 ngiyathatha namanzi. Qala ukudla What time? 2 emini. So breakfast yini? Mabathi breakfast bathini kahle? You break the fast. Yasebusuku. Fast abasebusuku ungadli. You break the fast. Okay. So wena mawudla ngo-2 awuyi-break leyo fast. No. Angithi indlela nje esenza ngayo izinto ey'fana. Umuntu wenza wakhe umthetho emhlabeni. Nangenza ngendlela yami izinto. Angiyazi ukuthi ngithini. Ngiyakuzwa Bushiri. Mangalapho. Simanga. Mara ngiyathi mangaba umfundisi abantu bangangikholwa manje. Hayi wena. No, like umuntu ongangazi. Ngivele nje ngiphakamisa izwi lenkosi. Okay. Shayela ivesi maye ungangiphakamisa. Uyothini? Ungamnyathi umuntu. Yilo le vesi le. Uzohleka amavesi wakho. Basta. Basta. Ngithe ngiyasho nje okay. Lethe ungazi uyavela uyangibheka nangumfundisi. Ubaba uhloniphekile ubaxaba ne. Siyakuzwa baba club. Yini. Umfundisi. Ungangikholwa malukhulu. Yekela yonke into osoyibonile ngami. Imali engiyimoshile phambi kwabantu. Yeke lokho. Umosha imalini phambi kwabantu mfana? Kufunele ngangijekele because angeke ungikholwe malukhulu. Ngiyakwazi ukuthi ngifike endabeni zeyimali angikholwa. But ngikhuluma ngale ntwana sasa. But So iveseni 1 leBhayibheli shumayela phela mfundisi. Ngishela ukuthi yeah, so ngiyayibalekela yilokhu yangihlupha ngamaphupho yabo. Yangihlupha. ukahle kahle wena umuntu obonayo. Yeah, but ngibona ngamanzi. Kahle kahle ubaba uSikhosana wabani? Ikhosana yini? Recruitment sofika New Jersey. Hayi kurmani sekudeni. Isidini phela angicabanga le ndlela esuyahamba manje. Yabo lesi stand sami sibona Sip. nasi stand sami nasi la right one yathi. Stand Stand sami. service. Yeah, stand. Sithengeni. Ujwayele. Yeah, kuyile nyanga. Wathenga ngemalini? Ucheck appointment yami ucheck. Awu yonke into accountant yakho. Awu ndoda. Kanti siya kuphi? Siya America, we are driving. Driver siya America manje. Kanti niyaphi? Ngidala. Siya America. Oh, accountant yakho. Hey,
Hey, nakhona. Shabihleli shayibhodlela. Usatha kulma day. Awudlali le ngoma futhi. Or leyo. Ah, wasingashayile. Who's sitting at the back? Lisilo. Vela ngokufela. Abantu bakulethela impengaphe